Ngibona sengimlapha ngiyasho ngithi hey Mataka baba ngizomnye ethandaza lapha ekuthina senkandla bese ngibona hey ngathi ngiyaqedwa la wena mkhulu wena inkosi yesizwe esibalulekile samaSwati ukuba lapha kuyisibusiso esikhulu kakhulu kuyiqiniso ukuthi isizwe samaSwati sisizwe esiqotho ufuna ukubonga sulesikhulu ukuthi silo sikwazi ukusimema ukuthi sibe khona kulomkhuleko obaluleke kangaka umkhuleko wesizwe indlovukazi ngaso sonke isikhathi siye sizizwe ukuthi sinomama wekhaya lamaSwati ngifuna ukubonga kakhulu ithuba lokuthi emgubheni omkhulu kangaka silo unginikeza ithuba lokuphefumula nje kulikhonike silo sengifike kwabakambalwa kule nkonzo ngezwe befundisi bekhuleka beshumayela kanye nabaculi becula ngendlela eyisimanga ngike ngayibuza umbuzo ukuthi uma sekuthandazwe kangaka abefundisi abakhulu kangaka mina ngizothini-ke mase kuthiwa ke awuhambe ke nawe Zoom uyokhuluma ngoba kimina uma mhlawumbe umthandazo bewudliwa ngaba ngisuthi isisu singamapakasi ngoba angiboni ukuthi khona isayidi lomthandazo nomkhuleko elingazange libe likhulu kuzothi ke mase sekuphefumula isilo sesizwe hayi ke lapho sesosuthu unyaka wonke ngicela ukubonga kakhulu ngoba lesenzo salapha eSwatini siletha umehluko obaluleke kabi ezizweni zalapha eAfrika ikakhulu lapha eSouthern Africa isilo sisungule into ebaluleke ngendlela eyisimanga uma kuphela unyaka noma uqala ukuthi isilo sikhumbuze isizwe ukuthi siyinto eyodwa njalo kufanele ukuthi ekuqaleni konyaka sikhumbule ukuthi kufanele siwusebenze lo nyaka ngesihle noma uphela isilo sithi asibonge sibonga abadala sibonge uNkulunkulu ngicabanga ukuthi azikabe ningi izizwe ezenza lokhu sizwe saseSwatini kuphela esenza lokhu ukuthi sibaqoqe isilo bonke
abantwana besizwe saso sizobakhumbuza ukuthi sesiqede omunye unyaka noma sesiqala omunye unyaka. Kuyisenzo esihle ngendlela eyisimanga, futhi kuyisifundo esihle. Sekuyilokhu ngaqala ukuza la Silo, ngihlale ngicabanga ukuthi yini eyenza ukuthi thina ezinye izizwe singakwenzi lokhu. Eqinisweni kuyisifundo esikhulu kakhulu. Isilo senza into enhle, sidedele isizwe, sikhuleke, and inkuleko eyisimanga. Ngihlale ngilalela makukhulunywa la, uyubone ngithi sengiyothini makuthiwa ngiyokhuluma, ngoba abefundisi indlela abakhuleka ngayo enye into. Uma kuthiwa kukhuleka umfundisi engconywa nje, noma imuphi osukumile wama laphaya uyakunyakazisa, uzizwe ukuthi kwaze kwamnandi la. Ngoba ngishilo hlanga lomhlabathi ukuthi hayi nje ngeke ngisondele ngasekushumeleni, ngishumayeleni, ngeke nje, ngoba ngizoshumayela ngithini? Sokushumayela ababishopi, bonke abantu abakhulu nje abakezo yonke into. Othi uma ubezwa bekhuluma ubone ngathi sebeke bahamba baphinde bayezulwini baphinde babuye. Manje ke uma ngingakaze ngiwele nje umfudlana omncane nje ngithi ngizama ukuya khona, ngizothini? Ebengifisa nje ukuthi ngikuphefumule ukuthi ngiyasincoma isizwe senkosi, isizwe sosiphetheyo, ngoba indawo eziningi zonakele. Uma nje ukukhuluma ngamazwe noma sikhuluma ngalawa lapha kuthina, uye ukuthi uma kuthiwa kukhona ukhetho kuphume idumbu zabantu, kubangwa nje ukuthi ngoba uwinile lona mhlawumbe ungirobhile njalo njalo. Ukuhlonipha nokuthula nokuzotha sokwaba yivela kancane, sokwaba yivela kancane. Abasabekezela abantu, akusasho ukuthi uma kwenzeke lokhu ake ngimxolele noma ngiyokhuluma naye kahle. Abantu bathukuthele nje. Izwe elibaqoqayo abantu balo ileli laseSwatini. Ngisho igigaba okuthiwa zibuhlungu emazweni, uma zikhona zincane kabi eSwatini. Ngagcina kuqala ngazi ngoba angisahlalela kuthiwa kwacishe kwakhona igebengu kodwa zikho. Uma uya kuleli izwe ngihlala kulona, ubugebengu bukhona buyesabeka. Usuyubone nokuthi inhlonipho ayisekho ebantwini. Ngisho imithetho esiyenzayo eminye imithetho nje phuma kwamanye amazwe engasakhi isizwe. Mina ngithena nje ngifisa mahlanga lomhlabathi
ukuzobonga. Ngibonga isilo samaSwati ekuthandeni isizwe kangaka ukuthi lifundise isizwe ukuthi kufanele uma umuntu ube umuntu, uma umuntu kaNkulunkulu ube umuntu kaNkulunkulu. Isilo size sikwenze kube ngaphezulu, ngoba sisho nje ukuthi obishop bafundisi uzani nizokhuleka nisikhulekele silalele nje. Siyazikhulumela ngokwaso. Isizwe akekho ngathi angisazi ukuthi isizwe sakithi sifundiswa kanjani noma sitshenwa kanjani. Isifundo lesi ebengicela impela nakubefundisi nje ke niyangakulaba nabangakithi abefundisi, ngoba akuningi lapha abahlangana khona kanje kwakhiwe umuntu ofanele abe umuntu walelizwe. Abanye abantu kukhona nekunye ngiyengikusho ngesinye isikhathi, kodwa ngibona ukuthi abantu bathi nakho-ke, ngoba kokuqala nje isizwe esingahloniphi nesizwe esihlakazekile nanoma ikuphi nje akubi khona ukuhlala kwabantu kuhle. Abekunene bayisibonelo la eSouthern Africa kwabaningi, kodwa bayazenza zonke izinto okufanele bazenze. Ngitheke uma ngihleli ngingedwa ngathi hey basihlupha belungu. Uma ubuka kahle lamazwe njengoba ngithanjena nje ingoba ayisekho inkosi leya ngempela. Sokukhona amakhosi abelungu. Lelizwe ngoba liphethwe inkosi, ingakho linje, ingakho lazi ukuthi khona uNkulunkulu, ingakho likhuleka, ingakho lihlonipha. Isifundo lesi engisitholayo hlangana nomhlabathi esibalulekile. Kusala nje kuphela ukuthi angazi ukuthi ngingacela bani angisize, ngoba noma sithi siphethizwe kwamanye amazwe kubonakala ukuthi lo baphetheyo uyabathanda. Bengikhuluma nabanye abantu ke ngithi into ebangela ukuthi ngithi akubuye ubukhosi kulelizwe lakithi ingoba ngifisa ukuthi izwe ke liphathwa abanikazi balo abazolithanda. Kuyenzeka ngesinye isikhathi sikhetha umuntu noma ngoba mhlambe kwazi ukukhuluma noma kunjani sithi akasiphathele izwe, avele nje akhohlwe ngamzukwana ngene esikhundleni sokuthi uphethe abantu, ngoba akanalo usizi nabo akabadabukeli. Abanye kanti ungenela nje ukuthi yena ufuna ukuqoqa imali beningi beyakhe, abantu balambe kakhulu. Kodwa amazwe asenamakhosi lawa ngempela ayabathanda abakhonzile abantu babo, awabakhohlwa. Ingakho nje sibuke sabuka sabona ukuthi ukuyeka lokho kuqhubeka njalo nje abantu bakithi bogcina ngempela sekuthiwa basuke lapha ezweni bayohlala ey'kebheni unomphelo ngoba akulona izwe labo leli. Ingakho-ke ngithi okwami ukufunda okukhulu la hlangana lomhlabathi. Ngibonga kakhulu ithuba. Ngiyocela nje ukuthi uma kukhona inkonzo ngizolalela
ngingakhulumi mina. Uma kukhona ilanga lokukhuluma, hayi ke ngifike nami ngizokhuluma. Ngingashebi inkulumo nomkhuleko emuhle kangaka. Ngoba ngizosuke ngikhuluma mina lezi ezingihluphayo kumanje. Engizocela ke nje kubefundisi kakhulu ukuthi lela lizwe lakithi lapha engizalelwe khona. Ngikusho nje lokhu manje na ke njengomunye umuntu kungasakhulumi eyingcwele. Sibe nenkinga ukuthi njengawo wonke amazwe silelwe inkululeko sayithola sokuphela iminyaka sengathi emithathu inene u30 trying u30 ngesilokhuzana 30 years iminyaka engamashumi ayisithathu. Right, okay. Lokho sasikulwela sokubuyela emuva. Ngikusho ke lokhu ngoba thina nabekunene singabantu abanye sihlala endaweni enye esigodini esisodwa. Lokho kusenze ukuthi sibone ukuthi abakithi abangathandazi kanje abanandaba. Mawulambile nje uyilambele uyozibonela. Lokho kususile ukuthi sibone ukuthi lo mbuso wethu awusasiphethe kahle. Sase siqala ke ukuthi asiqhubekele phambili sidlule lapho esasihleli khona. Indaba engayixoxa ngelinye ilanga kahle le okwamanje ukulungisa nje into encane ukuthi njengoba uma kuphela unyaka isilo senza into enhle kangaka sikhumbule ukuthi unyaka lo sifike lapho esithi khona ukuhlala nje nokukhala nje nokukhalaza nje nokucomplaina akumsiza umuntu. Kufuneka sisukume ame ngenyawo. Sifuna ukushintsha ngoba sifuna ke sibe abantu nathi njengabe kunene nje. Sifuna ukuthi silungise leli lizwe. Ngiyabacela ke befundisi ukuthi nisikhulekele ukuthi abadala basineka amandla silithola izwe lethu kodwa kungachithekanga gazi. Ngayo le ndlela ukuthi kuyavotwa kuthiwani siyazi ke khona abayizi ilokhu abakwazi ukuntshontsha lapho nivote ngakho bakuthathe bakufake phansi kwelokhuzi. Sifuna nisithandazele uNkulunkulu abavala amehlo mabenze njalo. Sifake icala ngoba kwathathwa amavoti ethu anikezwe abanye abantu banikana bodwa. Ngenhlanhla sinobufakazi lobo kuthiwa buqanda ikhanda. Siyafisa nje nisithandazele ukuthi uma icala seliphela kungalokhu kushiwo okunye. Kuthiwa labo abazele ukuzolungisa izwe abangene elokhuzeni baliphathe. Mangihlezi lapha ngithena mangibuka izinto ezinhle ezenzakala ngathi uma singase sililungise nathi silithathe singaphelisa ngisho ilokhuzana ingcingo zeingcingo lesi sokungaba kusekhanga impela.
ngiyazi ukuthi ngishiswe yini kunezizathu ngoba uma sizizwe zakhelene kufanele ihloniphane sithandane zibe kahle yonke nje into siyenze kahle siyacela ke ukuthi abefundisi njalo nje mabethandaza bangakhohle ukuthi ake nisize iSouth Africa ibe le nto kufanele ukuthi ibe yona hayi ke makunjalo mhlawumbe lemthandazo soyenza kabili wenziwa la ngelinye la eSwatini same kanye nathi ngale wenziwe eSouth Africa sesihlangane sesisonke